Kusabalale indaba eyishiya abantu abaningi bemangele ey'nkundleni zokuxhumana. Kubikwa ukuthi-ke kutholakala owesilisa ongowaseZimbabwe okusola ukuthi-ke ubengahlali ngokusemthethweni eNingizimu Afrika, ehlala ngaphakathi kwesiteshi sikagesi esinamandla amakhulu. Lokhu-ke kushiya abantu abaningi beyibuza ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi umuntu akwazi ukuhlala endaweni eyingozi kangaka isikhathi eside engalimalanga. Ngokwembiko-ke esabalele ey'nkundleni zokuxhumana, lo wesilisa kuthiwa wayesenze indawo yokulala ngaphakathi lapho. Lokhu-ke kudale imibuzo eminingi kubantu, ikakhulukazi-ke mayelana nokuphepha kwale ndawo nokuthi wakwazi kanjani ukungena kuyo. Abantu abaningi bathi kuyabakhathaza ukuthi umuntu ukwazile ukuhlala endaweni ebaluleke kangaka ngaphandle kokubona isikhathi eside. Abanye bathi lokhu kukhombisa ukuthi kumele kuqiniswe zokuphepha ey'ndaweni enjengalezi. Kanti-ke kukhona nabanye abazolana naye bethi akulula ukuthi umuntu akhethe ukuhlala endaweni eyingozi kangaka uma impilo yakhe ihamba kahle. Bathi kungenzeka ukuthi ubebhekene nobunzima obukhulu obumenze wafinyelela kulesi simo. Le ndaba-ke iphinde yavusa iy'nkulumo ngey'nkinga zokungena kwabantu ngokungemthetho ezweni kanye ney'nselelo ey'bhekene ney'phathimandla ekulawuleni lolu daba. Okwenza abantu bemangale kakhulu ukuthi-ke indawo okuthiwa ubekuyo iyingozi kakhulu ngenxa kagesi onamandla amakhulu. Yingakho-ke abantu abaningi bezibuza ukuthi ukwaze kanjani ukuphila kuleyo ndawo isikhathi eside ngaphandle kokuthola ingozi. Kukhona abantu-ke abakholelwa ukuthi kungenzeka ukuthi lo wesilisa wayecashe kule ndawo ngenxa yokwesaba ukubanjwa noma ukuxoshwa. Lokhu-ke kuza ngesikhathi lapho sekuney'nkulumo ey'ningi ezweni mayelana nabantu bakwamanye amazwe abahlala eSouth Africa ngaphandle kwamaphepha asemthethweni. Le ndaba isivuse imizwa ehlukene kubantu. Abanye bathi sebayakhathala ukubona abantu bengena ezweni ngokungemthetho bese behlala lapha isikhathi eside ngaphandle kokulandela umthetho. Abanye bathi uhulumeni kumele aqinise imingcele futhi aqinisekise ukuthi wonke umuntu esezweni unamaphepha afanele. Kodwa-ke khona nabanye abathi akufanele kugxile kuphela ekuthenini lo muntu ungowakwelinye ilizwe noma cha. Bathi-ke kufanele ukuthi kubhekwe ukuthi yini ebangela ukuthi agcine sefinyelela esimeni sokuhlala endaweni eyingozi kangaka. Noma ngabe abantu banemibono ehlukene ngalolu daba, into ecacile ukuthi kutholakale nje umuntu ehlala ngaphakathi kwesiteshi sikagesi kushiya abantu abaningi bethukile, bemangele futhi banemibuzo eminingi engakaphendulwa. Kona mbukeli iyangimangaza le ndaba ngoba umbuzo omkhulu enginawo uthi lo muntu ukwaze kanjani ukuhlala endaweni enobungozi kangaka isikhathi eside engabonwa. Ngingathanda-ke ukuza imibono yeni ngalolu daba.